Romans chapter 8. Romans chapter 8 sizofunda nje verse libe linye bese sithandaza ngalo. Ifisa ukukhuluma ngama stages awu 4 or ngithi awu 3 that leads to glory. Lezi zinyathelo ezintathu ngoba inkazimulo sekuyes4 kushuthi zo4 but leli verse lingisamarayise lezona kahle and uma ulibhekisisa kahle liphethe yonke ingcikithe yento kaNkulunkulu nomuntu and the journey of salvation. Ngicela ukufundela kuLesizulu chapter 8 verse number 30. Siyafunda bazalwane benkosi verse 30. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi, labo ababizile ubalungisisile futhi, labo abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Those whom he had foreordained he has also called, and those whom he has called he has also justified, and those whom he has justified he has given them his glory. Alibonge igama lika Jesu. Ngifuna nje ukukhuluma ngalezi zinto ezofoleli verse liphethe izinto zibo4. Those whom he foreordained, abamisela ngaphambili. Wabamisela ngaphambili, laba abamisele ngaphambili ubabizile futhi he has called them. Laba ababizile ubalungisisile he has justified them. Laba abalungisisile ubanikile nenkazimulo. So into yokunikwa inkazimulo is the last step. Kodwa namhlanje ngifuna nje sizokwamukela yona ngoba ithunywe nje ukuthi asamukele nenkazimulo. Zinzima izikhathi ezizayo, azizukusebenzisana nathi. Time will not work on our favor and seasons will not work on our favor, but uma singamukela nenkazimulo nje namhlanje we will survive. Thathe kwaba isinqumo bakushabalala kulezi insuku okungashumayeli ivangeli elithi uzolunga, but ukushumayela ivangeli elithi wenze njani bangalungi. Asiphinde futhi thathe kwaba isinqumo okungashumayeli ivangeli elithi konke kuzohamba kahle, kodwa ukushumayela the gospel of survival, how to survive bayizwe phambene nawo. Ngoba abantu abaningi basitshenile ukuthi kuzohamba kahle, basitshenile ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa, basitshenile ukuthi uNkulunkulu uzokuvulela iminyango. Mayengavuleki iminyango yisona sizathu esenze sahamba saye enyangeni, ngoba ithema ingasavuleki sasesithi umfundisi ube namanga. Kanti uNkulunkulu wethu uthi noma ekugcinile wangangena esimeni uyakwazi ukugcina futhi noma ungenile esimeni. Sometimes uyakusave isimungangeni isidalo kuso, but kwesinye isikhathi uyakudedela ungene esimeni. Kanti ucabanga ukuthi wayenzani noShadrach noMeshach no-Abednego? Yingakho nabo bathi mabedeclare istatement sefaith yabo bathi uNkulunkulu esimkhonza unamandla ukusindisa, kusho ukuthi unamandla ukuthi ngenzeni lento. Base bathi kodwa futhi ukukholwa kwethu kuyadlula lapho. Ukukholwa kwethu noma ingenzeka uNkulunkulu esimkhonzayo uyosala kwazeka ukuthi samkhonza samela. Manje ngifuna mina ukukunikeza the faith that goes an extra mile, ngoba izimo esiza kuzo zifuna umuntu onokukholwa that goes an extra mile. Ukukholwa okudlulelayo ukuthi noma ngathiwa akasakwenzanga ngiyomkhonza ngithi uNkulunkulu, noma kuthiwa ungiyekile ngangawuthola umsebenzi ngiyombiza ngoprovider, noma kuthiwa isifo ngiyasizwa sikhona emzimbeni wami ngiyombiza ngomphilisi, noma ngathiwa izinto azilungi ngiyombiza ngomlungisi wezinto. Ufane noJob wathi ngiyamazi umhlengo wami ukhona, engayihlenganga ingane, engawahlenganga amakamela, engayihlenganga yonke into ayikho into ayihlengekile, kodwa ngenxa ukuthi ukukholwa kwakhe was the faith that could go an extra mile. Manje ngifuna ukuthi you need a faith that goes an extra mile because izimo esiyakuzo izimo nazo zizosihambisa an extra mile. Lapho ungakhona kwezalwane incwadi ebhalwe ngumphostoli amchazile uba uNcobola izolo uPauli owayengakhethwanga abantu ngoba abantu bazabo ukukhetha an apostle wayezoreplace. Ukukhumbula abafundi bakaJesu bebe u12. uJesu bena abafundi abawu12, but uthe mayehambe emhlabeni lo yedwa wagcinela imele uJudas Iscariot.
ngenxa ukuthi wavumela uSathane siyayazi yonke indaba yakhe. So uJudas Iscariot wagcina commit suicide ngesikhathi ekade serealize idamage ayenzile wazibulala ezama ukuthi ke acishe lecala lakhe. But uma sesibulela uJudas abapostoli behleli lapha eJerusalem lithi iBhayibheli ngesikhathi behleli bonke bese eJerusalem belinde ukuthela kukaMoya oNgcwele. Lithi iBhayibheli uPetro wasukuma wathi njengoba uJesu ayishiye kumele sibe njalo futhi. So lithi iBhayibheli ngesikhathi benza njalo noma i-idea yayiyiqiniso kodwa indlela eyenziwa ngayo ayibanga right. Akuphinde futhi noma yenziwa uPetro ngiyazi ukuthi yenziwa uPetro esimhlophe kakhulu noma i-idea yayiyiyo ukuthi kumele baqhubeke babe u-12 kodwa indlela eyenziwa ngayo ayibanga right. Because bathi masebefuna ukumkhetha umpostoli basebenza into ayingenziwanga uJesu ngesikhathi bakhetha bona. Lithi iBhayibheli ba customer laws benza unkatho ukuthi kuzokhetheka kusho ukuthi wakhethwa yi-fate kanti asikhethwa yi-fate sikhethwa singakazalwa. Sikhethwa umama nobaba wethu bengakazi ukuthi bazoba nathi. Sikhethwa ingakabuyi report ethi uma wakho pregnant. Sikhethwa ngisho uma wakhe engakazalwa before kube khona ukukhopha kwakhopho wakho you were foreordained by God. Manje iphutha lento esiyenzayo emhlabeni yokuthi siyigubhulele sizinto babenza uma bezokhetha ngokunkatho uma bezokhetha ngokwento ukuthi ifate izoyikhethela akukhethi ifate kukhethi divinity. Akuphinde futhi akukhethi ifate uqondana nje kwezinto. Inhlanhla asikho la ngoba kwaqondana izinto sila ngoba kwahlalwa phansi kwahlelwa kwagqitshwa. Yabona njengoba ngimile nje angishumayeli ngoba kwaqondana izinto kodwa ukuqondana kwezinto zaziqondaniswa ukuthi khona wahlela something before ngeze ngifike. Hallelujah. So ubhala lento yazi uPaul ngoba naye ungene kwi-apostoleship engangenwa ngentando yabantu. Ungacabanga ukuthi abapostoli bamamukela kalula. There was a time where abayidina yakhona i-apostoleship yakhe. There was a time la abelana khona even nabo Petro amadoda amakhulu esonto. There was a time la ibandla seJerusalem lazamxosha khona imphambe nesifundiso ayisifundisa. So mayibhala lento of being foreordained by God ukhuluma into ayaziyo ukuthi there was a time la uPetro rejecta khona kodwa uJehova wathi ngigcobile. There was a time la isonto langala khona kodwa uJehova wathi ngikhethe wena. There was a time la ikomiti lonke lathi simwriter off. There was a time la lonke ibandla laseJerusalem lathi asivumelani noPaul kodwa ngeke ukuthi isandla sophezulu konke sasesingikhombile ukuvuma lokungavumi kwabantu akulishintsha ngohlelo likaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli mayibhala la umpostoli one of the things engifuna ukuyi-highlight ukuthi incwadi yabaseRoma especially le chapter yes 8 according to my observation yokulifunda iBhayibheli it's one of the richest chapters in the Bible. Yenye yama-chapter uthi mawafunda ama-chapter anonile iBhayibheli yenye yama-chapter acebile kakhulu. Incwadi yamalungu ikwazi ukuchazela the whole process yensindiso. Ichazela insindiso, ichazela umoya ongcwele, ichazela uNkulunkulu, ichazela uKristu Jesu, ichazela the sufferings, ichazela ziningi izinto. If you can read le ncwadi with understanding ingakuthatha yodwa ifake ezulwini phakathi. Mayiqala nje ivula ku-verse 1 ithi kanjalo akusekho ukulahla kulaba boKristu Jesu. Therefore there is now no condemnation. Yabona lento isho ukuthi bebekondemwa before, bedeserve ukukondemwa before kodwa lo now usho ukuthi kondenzakele eshintsha i-history yalo muntu. Ithi lento therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ngayichaza lento bathi Christ is a place in God. Kristu akasiyo umuntu nje. Christ is not just a man but Christ is a place in God. So mayithi kanjalo akusekho ukulahla kulabo abakuKristu nje. Yabona ke leli verse ngifisa ukuthi sivile kahle kulo ngoba lisetshenziswa abantu abaningi abazizono. Angiphinde futhi kudliwe ngalezo ziningi izono ezikhona. Yabona nje isikhoko sigcwele inqwaba yabantu abafakwe leli verse phakathi esikhokweni abathatha nazo abafaka. Le ethi therefore there is now manje nomuntu akaphuza akusekho ukulahla kwaba uKristu Jesu. Nomuntu akaphila ithanda lo ungajola ngendlela ethanda. Therefore there is now no condemnation. Manje abalishumayele leli verse ngifuna uyibambe into ethi for those who are in Christ Jesus. Manje lento ithi bamba ukuba kuKristu kuqala waphuma kuKristu i-condemnation ikhona kuyo. Manje angibuza umbuzo uthi mawudakiwe kodwa usukubuye yini? Mawusemjolweni kodwa usukubuye yini? Manje lento waphuma kuye usuphumile nasesithembisweni esithi there is now no condemnation. Isithembiso sabantu ababendaweni ethile lesi. Hallelujah. Manje amavesi akhulumayo la amanye akhona
emfishane bese siyathandaza namhlanje. Uthi labo abamisele ngaphambili, alibonge igama lika Jesu, those whom he foreordained. Manje ngifuna ukuchaza into eshiwo la mhlawumbe nokade ngeke ukuthi khonke kunoba kungcobo la wathi khona wadalwa kulo owabunjwa. Alibonge igama lika Jesu. Lo wadalwa wafika yonke into isiphakejwa, ngithi siyakhumbula into ekhulunywa izo. Wafika ephelele. Manje ngifuna ukusho into ethi uNkulunkulu akamordain umuntu ngenxa yokuthi useyakholwa noma usesindisiwe noma useyashumayela. Asiordainelwanga lento esiyenzayo ngoba sesiyenza. Sayiordainelwa singakathi siyo. Into eyenzelwa uNkulunkulu wakubizela usadalwa. Ngesikhathi usahlele ethaveni you were already ordained. Ngesikhathi usahamba amadlozi you were already ordained. Ngesikhathi yonke lento yenziwa ngaphambi kokuba ufike kube khona. We are all foreordained. Manje ngifuna ukuchaza into ethi sizothi masikhuphuka nalaba category sizolokhu sikhuphuka, masikhuphuka khona bazosala. Ngoba into ithi iya ama steps lethu. So ngifuna ukuthi masikhuphuka kukhona izinto ezizohamba zikushiya, kodwa ngifuna ukuthi sikhuphuke nawe ukhambe lezo zinto shoda kuzo. Number 1, into sonke sinayo emhlabeni guaranteed we are all foreordained for a certain purpose. Akekho umuntu uNkulunkulu amthumele emhlabeni ukuthi azoba umhambuma. Akekho umuntu uNkulunkulu amthumele emhlabeni ukuthi azoba yinto nje. uNkulunkulu akayenzi into ngithi mangisho ukuthi our God is an intentional God. uNkulunkulu wenza izinto ngoba intenda something khona asuke iqondile nalento asuke yenza. So akekho umuntu uNkulunkulu amlethela nje ukuthi azoba umuntu. Awusela ukuzo add number, waze ukuzo add a certain impact. Khona impact emhlabeni yokwazi ukwenziwa wedwa. Kodwa sesinamshumayela thina sivula amavesi amakhulu angasindiswa. Ufike wena ungavula ivesi ufakazi uthi ngahlangana noJesu ngasindiswa. Kube ukuthi loyo muntu you were foreordained for it. Wawuqotshela ungakafiki ngisho emhlabeni. Angasindiswa kushumayela omamfeni bebemeza kakhulu. Angasindiswa kushumayela obishop bevula amavesi ama. Asindiswa uwe ungalazi eBhayibheli ngoba waqotshela lo muntu ungakafiki naphambi kwakhe. My question is bangakho abantu abazofa ungafikanga kubo because awufikanga kule nto yokuxhumana with your preordination, with your foreordination. Manje ngifuna namhlanje ukuthi masithandaza, ngifuna namhlanje uzoxhumanisa abantu nephakade labo. You need to connect with your eternity. Incwadi yokushumayela isho njalo ithi uNkulunkulu wabadala bonke abantu wayesetshani iphakade. Kune eternity etshaniwe kumuntu. Khona iphakade lakho belivele exista before sifike la emhlabeni besiphila somewhere. Yingakho noma sethamba la emhlabeni siyohamba siyophila somewhere. Umhlaba sizele ukuzosebenza la sisemsebenzini. Ngesikhathi uzalwa wawulethwe emsebenzini wawungalethwanga kwi-existence. Uku-exista vele before ufike emsebenzini. Walethwe emhlabeni ngoba kuvuleka i-post. Kwavuleka i-post kwathiwa kufuneka umshumayeli. WayesebuNkulunkulu kulaba alaba ezulwini ukuthi ubani engamthuma. Wayesekhetho othile wamthumela, kwavuleka i-post wazala. Awuzalelwanga nje ukuzoba isipho sabazali bakho. Kukhona i-impact okwakumele uzoba nayo la emhlabeni. Sizosebenza. So lithi iBhayibheli labo abamisela, kukhona into eyimisela lwayimiselwa ngaphambili. Ngakithi kukhona abashayela saphuma nje ngisamncane khona into kumele ngayihlale ngisho ngithi we steering we-move impilo yakho. Yabona i-steering sithini ukuqhashwa i-actor nje umlingisi othile. Before aqhashwe i-process yokugcina ukuqhashwa komlingisi kuqale kuhlale i-script writer, kuhlale i-script writer umuntu one-vision nonomcabango none-imagination in his mind. Ahlale acabange, a-create a story. Isitory sakhe sine-environment, sinendawo esizobenzela kuzo. Yabona njengoba ngikhuluma nge-script writer ngikhuluma ngo-God himself. Ahlale isitory sakhe sibe ne-environment esizokwenzelwa kuzo. Kube lento uyayibona lo muntu noma ingakaveli kodwa usiyayibona yena. Ngesikhathi ebhala ukuthi umdlali wami uzosuka ahamba eCanada. iCanada wayeyibona kungakayiwa kuyo kodwa wayeseyibona lo ubhalayo isitory. Abhale abesebhala ukuthi kuzoba khona umuntu nje abhale i-character yakhe. Abhale zonke izinto ngaye, abhale ama-strengths akhe, abhale ama-weaknesses akhe. Abhale izinto anamandla kuzo, abhale ama-shortcomings akhe. Ebese mayiqeda yonke i-process yokuyibhala le, abhale nalokuthi uzophila nini kanjani. Bese mayiqeda kuyibhala yonke lento bese kuyaphunywa kuyofunwa a-actor ozosutha lento ebhalwe yilungu. Bese kukhethwa i-actor ayizokwenza lutho, ayikho i-creativity efuneka kuyi-actor ngaphandle kokuthi iphile into ebhaliwe.
ungahlangani ne-destiny yakho. The devil will fight ngayo indlela ukuthi ungahlangani ne-eternity yakho. I wish to say uyazi ukuthi khona izinto ezibuhlungu ezenzakele kwabanye abantu, sometimes ezenzakele ebuncaneni babo, sometimes ezenzakele ebukhuleni babo, sometimes ezenzakele ebudaleni bakho. Usathane bayekushaya understand ukuthi usuke ngakushayi namhlanje. Usathane akasabe into eyiyona, akakusabona manje. Usathane inkinga yakhe ukuthi uyi-futurist, mayebuka ubuka phambili, akasabi lo muntu owuyena, but into ayenza ulimaza lo muntu owuyena ukuze akuphazamisele lo ongaba uyena. Akuphinde futhi uzoshaya lo owuyena njengamanje, akashayi lo, ushaya loya ophambili, because usathane uyi-understanda lento ye-foreordination. Alibonge igama likaJesu. Those whom he foreordained, you were foreordained. Ufuna uyi-understand nje leyo nto ukuthi ngiphinde yabhala. Ngiphinde yabhala mawuvuka nje ekuseni uthi uNkulunkulu ngihambise ngokumbhalo wesithathu. Yingakho uJesu mayithanda mayifundisa ukuthandaza wathi asothi let your will be done on earth as it is done in heaven. Aqondane okwenzeke emhlabeni nescript esabhalwe ezulwini. Manje lento isho ukuthi uma kwiscript ingavunywa ukuthi ngigule noma ikholoni ingakhona yafika yadlula. Simiselwe sonke ngaphambili into ethile. Ngifuna ukuthi namhlanje akube yikhaya emoyeni wakho ukuphila the days of your life ungahlangananga ne-destiny yakho, ungahlangananga ne-purpose yokuthi uNkulunkulu wangidayelana emhlabeni. Impilo kaNkulunkulu goes far beyond i-career onayo empilweni. Angikhulume ngithi oyinesi bazalwane, uNkulunkulu akekho umuntu wamdala wamthumeza umuntu azoba yinesi. Ubunesi i-career yakho yokuyiphilisa. Uthisha i-career yakho. You were not called by God to be a teacher. Asikusho lokho. Ngiyazi ukuthi emhlabeni sadevelopha nama-terms athi called teacher whatever. uNkulunkulu angikholwa ukuthi umuntu sezimnemzonke ukuthi azosho 1+1, azosho ukuthi iPluto neMars ikuphi, ezokhuluma ziningi futhi nezinto eseyikhulunywa ey'kolweni lezi. So I really do not believe ukuthi khona uNkulunkulu umdala emdala futhi-ke just to tell you, God has nothing to do with education. Sikuchazele lokho. I-education isebenzela thina ukuze siphile, but God has nothing to do with education. Ungaze uyikhohlise. Akekho umuntu uNkulunkulu amdala wamdalela ukuthi azoba udokotela. Ngifuna ukuhlukanisela mangikhuluma nge-preordination sizoze simemeze sonke kanti omunye uthi yes kusho ukuthi wangidalele ukuthi ngibe udokotela, le dream yami izofezeka living according to the script. Mina ngiyashumayela bese ngiyayicacisa ukuthi uchaza ukuthini. Angisho ukuthi wabezela ukuthi uzoba udokotela, lokho nje i-career yakho ungayipursuwa. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho, ama-personal achievements akho lawo izula benefit ngokuthi uthisha. Haleluya. Ngiyayisho ngoba ngisho into engishoyo. Izulu alibenefit ngokuthi uyi-accountant, alitholi ukuthi izulu alibenefit lutho ngokuthi udokotela. Alitholi izulu ngoba izulu khontela kusenzelayo. Ngesikhathi ubhizi nje usebenza ama-hour usebenza, izulu suke limile lilindile ukuthi kanti athi
asenda nini ngesikhathi usemsebenzini uthi ofuswelindile ukuthi na uyaphela ama-awumlungu uyaphuma ngo-4 uyaphuma ngo-2 kazi thina sinakwanini ngoba nathi khonto esakulethelayo futhi infact walethwa yithi la nje ukuthi uyinaka wena kakhulu uhulumeni umnika ama-awa angcono ujehova umnika nje lelo awa elilodwa nkosi ngiyabonga abantu bathi ufunde nje amavesi ama-chapter 2 usuyaqhubeka usuyahamba nempilo yakho usuyobona kusasa futhi usuvuka usuyakule nto engamgenisi lutho uNkulunkulu. So I'm not trying to say shoot down ama-careers nezinto ofuna ukuyiphasiwa empilweni ungaqhubeka but just know ukuthi khona into engcono imiselwe kunemfundo ongayifunda, khona engcono imiselwe kune-career, khona engcono imiselwe. I don't care ungaba yimillionaire, awuthunyelwanga ukuzoba yimillionaire emhlabeni, awuthunyelwanga ukuzokwenza imali ngoba uNkulunkulu uma esibhala isikipti sakho usibhala ngokwama-standards akhe and kuma-standards kaNkulunkulu imali ayikho. Awangiphingi imali ayikho ezweni likaNkulunkulu. In fact angisale sengikunika lesi sambulo kithina esikholwayo our currency is faith. Hallelujah. Faith is our currency. Asinalo irand, asinalo idola, asinalo ipound, asinayo whatever, asinalo euro, sisebenzisa ifaith. Yingakho if I believe ukuthi ngaba nakho ngizoba nakho, ingenayo imali yokuthenga kodwa ngizoba nakho ngoba faith is the currency. Currency irand laliphansi washo ukuthi currency yefaith iphezulu wasule umdiya ukumelana necurrency yefaith wabuka irand wathi irand liphethe lincane wabuka icurrency yefaith wathi currency ithi liyaqualify ukuthola manje akutshela ingane kwakhe ngikhuluma uNkulunkulu engambonise futhi into yenza ngaleyo la utshela umhlolo obuza ufuna ukuyazi kahle leyo ndaba asipakile nje lapha segarage lemoto baphumela bomama laba babuye bashiya ukholwa yabona fune wenakho lokho ukholwa kubizwa nge-crazy faith, ukholwa kube ukuhlanyisa yaveni yathi mawukholwa okuhlanyayo phakathi. Baphuma nje bangishiya emotweni kade ngihleli nje angisazi babeyapho abangayeli nasendaweni yemo baphuma nje ngathi kukhona into bayenza imoto kwagcina kuthiwa sizoyibuka siyi-check-e sibheke ukuthi iphi imoto esingakwazi ukuyisebenzisa. Ngithe ngizwe babebuya bezongilanda emotweni kade bephuma lapha umndeni wathi awoza sizobona imoto siyayithenga manje ngaqhathanisa irandi esinalo manje bathi ayirandi angifuna ukuthi imoto siyayithenga namhlanje bathi asambe siyayithenga imoto lapha ngathi ngibheke egaraji nangempela ngibuka ngisemotweni bangibheke egaraji ngifica seziyaxhekiswa ey'phambi kwayo kiwa kuyo kwathiwa imoto iyathengwa njengamanje irandi aluvumi kodwa i-currency of faith iyavuma. Yesinalo alivuma ukuthi singayithenga kodwa sithemba sikwawo i-account of faith satshela ukuthi ba-multimillionaires manje ngifuna ukuthi woyakho i-account ye-faith yakho more than wakho i-account yasebhenki ngoba i-account yasebhenki yohluleka at some point but le-account engikhuluma ngayo ikwazi ukukhulumela nabantu ongena-connection nabo ikwazi ukuvulela iminyango ongeke uyivulelwe isitifiketi wasithole evasi le-account engikhuluma ngayo yenza izinto zenzeka. Akukwanisho ukuthi usufundile waqeda wayithola i-career empilweni kodwa yikho into yenzayo ukuthola ukuthi uNkulunkulu wakubizelane emhlabeni. Uma usesikolweni akukwanisho ukuthi every day uyavuka uyophasiwela i-career yakho ofuna ukuba yi-scientist iy'fundo zakhe zi-in alignment nalento afuna ukuba yiyona. Zingakanani izinto empilweni yakhe ezi-in alignment nalento uNkulunkulu afuna ukuyona? Zingakhi izinto osukwini ozenzayo eziphusha a step further ukuthi usondele kulento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yona. Just ask yourself those questions. Ngiyathanda nje ukuthi message yami ngishiye homework awuyibuze nje ukuze ungakhi njengoba uvuka ekuseni uyavuka ugeze kuyashisa kuyabanda uloyal kwi-career yakho more than you are loyal to your destiny. Kanti masifika lapha uNkulunkulu ngeke kufika kubiza ukuthi waba no-great bani uNkulunkulu yofika athi into engakuthuma yona akhangeze isandla athi lapho-ke kobe sekuphela ukwazi ngoba iyobe sifile inyama le spirit awufaka kuyo uyokwazi ukuthi wathunywane ukuthi wena uyihluphanga ngokucinga lokho uyobe sazi ngokhona engathunywa yona nalapho emhlabeni khona engakuyenza. So God foreordained us. Sonke la emhlabeni we are foreordained but in your foreordination isibuyisela to the next step. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi sesingena to the next step. Leyo yokuqala umsebenzi kaNkulunkulu
ngiyakubiza ngikubizele ecebeni la njengoba silasi sifisiwe nje salvation was the call to glory sasibizele enkazimulweni yikho ethi iBhayibheli unibizile niphume emnyameni wanibizele ekhanyeni sibiziwe manje ngiyazi mhlawumbe uma ikhuluma ngobizo ucabanga nabantu abayeke imisebenzi no ubizo is far beyond that ubizo lithi wonke umuntu osindisiwe wabizwa ngesikhathi bashumayela babeshumayela bemile obashumayela bevangela bemile obakugcobe beshumayela babebiza umuntu bethi we are calling you to glory sibizele enkazimulweni khona uyimiselwe kodwa ngeke uyidiscover la useso kuphuma ukupele enkazimulweni namhlanje kusukela khona ngizoletha isimemo esithi nawe uNkulunkulu esibizele enkazimulweni khona inkazimula sibizela kuyo kodwa umuntu uyaresponda yini yo baningi abantu abakhona emhlabeni ingakho lithi iBhayibheli baningi ababiziwe bayixosana abakhethiwe sonke siyabizwa ukukhethwa sikutholaphi sikuthola ngokuthi siresponde obizweni uNkulunkulu bayikubiza ngokwakho ukuthi uresponde njengokuthi njengoba umzali imemeza ukumemeza umsebenzi womzali ukusabela umsebenzi wakho angiphinde futhi ukumemeza umsebenzi womzali umzali kumele akhiphe iphimba kumemeza kodwa akusiyo umzali kumele ayisabelele futhi kusabela wena ngoba wena umemezi wakho namhlanje akhulumi ngesondo angisho ukuthi isabelo sezonweni ngifuna ukuthi mina nje usesontweni usekholweni isabelo uyabizwa khona ukubizayo khona kunyathi namakhorasi yawashaya nje ushaya amakhorasi nje khona ukubizayo kwabuza uNkulunkulu uAdam engaphumanga endeni wathi Adam where are you yabona ongacabanga ukuthi umbuza ngoba mhlawumbe usephumile washintsha indawo wabuze phakathi into kodwa ngoba engasekho la amfune khona wathi Adam where are you uyabuza uNkulunkulu njengoba sihlangene nje singahlangana kube kuhle kanti uNkulunkulu udukele uAdam khona abantu abadukele uNkulunkulu besonto abadukele bewaphetha amamike babudukele bengapha kwepulpit babudukele bebukwa abantu baduke uNkulunkulu my God iBhayibheli ke wababiza we are all called so kubo kwaphi uyasabela elobizweni masindiswa ke singena ekusabela elobizweni uma sisabela elobizweni sidlulela ku stage number 3 ustage number yabona ustage number 2 lo ethe ukubiza yilokho kwasho uJesu wathi mayifika kuPetro wathi follow me I will make you the fishers of men manje understand ukuthi babengakaba ama fishers of men akasho ukuthi follow me you are the fishers of men follow me I will make you it's going to take a process call it process okumele sidlule kuyo yokwenziwa ikhola bazalwane liyenziwa njalo seduze kwakho ukuthi ikhola liyenziwa ikhola liyakhiwa ikholwa liyacancwathwa ikhola liyenziwa lize liphume libe yile shape uNkulunkulu ayifunayo lithi iBhayibheli ke uthi mayikhuluma uNkulunkulu uthi ngeke libe yini nathi baIsrael njengaleli ubumba esandleni somuntu ngoba khona engifuna ukuyishape ngiyikhiphe la kuwe labo ababizile ngaphambili kuba ngicela kwi-process number 2 the process of justification ubalungisisile futhi ubamisele ngaphambili wababiza wayesebadlulisela ekubalungisisiseni manje ngiyona process engasekho ebandleni ngifuna ukuthi mina ngiyitholile into yobushibalala ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ishonephi lesifunda ngayo ayikho ibook engiyayifunda encwadini engifundile engifunda ibishonise phansi moya wami njengale ncwadi okuthiwa ama-God's Generals yangilimaza le ncwadi emoyeni because yenza kube ngathi uNkulunkulu omunye lo simkhonza manje omunye lo wakudala wenza izinto uNkulunkulu ayizenza ngabo John Gilley ezinye izinto lezi bafuna uNkulunkulu izinto ayizenza ngabo Maria Hemsworth ezinye izinto lezi bafuna izinto uNkulunkulu ayizenza umama nobaba bakudala ezinye ayisenzeki manje manje umbuzo ukuthi is God dead ufile into kaNkulunkulu loya wayihamba nalabo bantu asiphendule umbhalo wamaHebrew and he is the same yesterday today and forever manje akushintshi lutho esayidini lakhe kushintsha ngapha esayidini lethu kuphela i-process ejapha abantu i-process ye-justification yokulungisiswa sonke sifuna inkazimulo kodwa sifuna ukudlula ekulungisisweni manje into ithi ukuze ufinyelele enkazimulweni you must via the justification i-justification ke ithi you are justified by God uNkulunkulu okwenzayo bese empayise kwenzile bese faka isigxivizo sakhe phezu kwakhe athi wena uyi-product engikwazi ukufaka
isetshenziwe icompany bese idluliswa kulabo ukuthi ayihlole ukuthi iyawabitha yini ama-standards onke eproduct omele iphume la eSouth Africa bese bayawabithile ama-standards bese kufakwa iqiniso kuthiwa lento siyayisayinela. Manje ngifuna ukuthi mina mawukholwa into esayinwa uNkulunkulu akuphinde futhi kholwa into yenza uNkulunkulu afake isignature yayo kuyakhe phezu kwayo. Wothi mawukholwa kwakho ungajabuleli ukuthi umfundisi ukushayela izandla, ungajabuleli esontweni bakuthanda kakhulu, ungajabuleli ukuthi unikwe ipulpit njalo. Wothi bekunika ipulpit ububheke uJehova ukuthi uyayifaka yini isignature. Wothi ushumayelile bathi hayi ushayele namhlanje bese ubheke wakubiza ukuthi uyayifaka yini isignature yakho phela ngoba kuyenzeka abantu bakushayela izandla uJehova disapprove. Babizile ubalungisisile futhi via the process of justification. Igolide yakhuluma ngalo babungcobo la nama-precious stones atholakala ngaphansi komhlaba. First ayadiscover oqala abakhona, then is the process of the foreordination. Secondly ayadiscover ambiwe, then is the process of the calling. Thirdly adlula kwi-process yokugcina ye-justification. Negolide liyadlula kule process ngoba selimbiwe alivele lithathwe lisuswe emhlabathini bese liyobekwa emakethe, alivele lithathwe nje bese linikwa iveli. Into elinika iveli lidlula kwi-process ye-justification, lidlule ekoshisweni ngomlilo, kubasa umlilo ovuthayo, lincikalise lize lenziwe libe kanti into liquid, lishiselwa kwenzela ukuthi liphume liyi-product ephelele. Ebese number 4 sesithandaza uma uwaphasile lama-test. Number 1 we understand ukuthi khona ngemizelo. Number 2 uyasabela to the call of God. Number 3 ngoba khona abantu kumele basabele namhlanje. Angisho ukuthi awusindisiwe kodwa kumele usabele to the call of God. Into uNkulunkulu akubizelayo. Number 3 you must go through the process of justification. Abadlulile baphasa lapho kuyaphasa. Just tell God kuyaphasa. Kuyabhalwa ama-test kubhalwe kuphasa. Manje ungafuni ukufinyelela enkazimulweni, mina ngifuna ukunyuka nabantu ababhalile because ngizwile besho ezulwini khona abantu la endlini ababhala izinto ey'thile, khona abantu abadlula ezintweni ezinzima, khona abantu abadlula ezintweni ezibasha, khona abantu abanemuhuzuko. Ngifuna sithathe umuhuzuko namhlanje sinyukele naye enkazimulweni ngoba enkazimulweni the scars are turned into stars, the tests are turned into testimonies, the wounds are turned into wonders. Enkazimulweni la yonke into ofike i-regret mawufike enkazimulweni ubheke ukuze ngazi izimiso zami. Mawufika enkazimulweni ufika nezinto zafika ziyihlazo lakho. Mawufika enkazimulweni zibe into ofakaza ngayo. Mawufika enkazimulweni ufika nezinto ezaziyamaxeba okukhula nokuphila kwakho. Mawufika enkazimulweni ziguqulwe because inkazimulo is the place of transfiguration. Hallelujah. Alibonga igama likaJesu. Namhlanje ngize njengesithunywa nje ngiphuma khona ngifizele endaweni engingayazi. Ngithemba ngikhuluma sisedumbe ngathi I'm not a man of God. I'm not just a man of God, but I'm a man from God. Hallelujah. Because it takes just a man of God to preach a powerful sermon. Yes. It takes a man of God to preach a powerful sermon, but it takes a man from God to say the word from God. Ngiphinde indoda kaNkulunkulu iyakwazi ukukhuluma nje noma iliphi ivesi ishayive. Yabo indoda kaNkulunkulu mayizoshumayela ihlale study Bible, ihlale no Google, iguglisha amagama, icabanga itheology efune Bible college, ihlanganise just amagama amnandi kuphumile ezokwenza wonke umuntu athi wow washumayela. But a man from God akathathi uGoogle mayizoshumayela. A man from God kwaphansi namadolo athi uNkulunkulu abantu bakho bahlangene ufuna ukuthini kubantu bakho namhlanje. Athi uNkulunkulu ngiyalazi igama lesiHebrew lesiGreek, ufuna ukuzwa wena ukuthi uthini kubantu bakho namhlanje. It takes a man from God. Divorce ama-men of God. Ama-men of God anezinto eziningi kakhulu. Ngifuna ukungena ngapha kulaba abavela kuye. Abantu babezokhuluma umyalezo bethi uJesu wafika as the man from God. Wathi kuvela kubaba futhi kuzophindela kubaba. Manje ngifuna ule nkazimulo engikhuluma ngayo ngiyayazi ngibone isizathu bazalwane esenza ngithule lo myalezo ukuthi siya esikhathini ezinzima kakhulu and we need the glory of God. Khona inkazimulo kumele sisibekele, khona inkazimulo kumele ihambe nawe. Ufuna ukukunika i-raincoat ngoba iyala imvula ngaphandle. Ufuna mina namhlanje ngisuke ukukunika i-bulletproof ngoba kuyadutshulwa la ngaphandle. Ufuna ukwenza ube waterproof ngoba ziyongena emanzini amaningi. Ufuna ukwenza ube fireproof ngoba iyashisa imililo la ngaphandle. Yini ezokwenza ube njalo inkazimulo kaNkulunkulu ophezulu. Namhlanje msuku yehlile eHakole ukuzothi abafuna ukuyemphatha babemphathe. Uma sebethe yona
amongst the voices